sithe ngoba sibhizi khona abantu abafile ukukhala ingcingo zisibiza ngapha nangapha. Simise eminye yemisebenzi esiphila ngayo. Sathi asizovela la ekhaya. Siyacela ukuthi sibe nani anawo umbondo nje. Anawo kuyibani. Sakhona la kufuneka khona ama-airtime la ibona khona ukuthi ufanele uphuthume eThekwini, la ibona khona ukuthi ufanele kwenzekeni, nisho ukuthi amanazareth akhona afika kukhanyise phambili kwethu. Kube sinamandla abe bukhulu kakhulu esivezayo kodwa manje nangesonto ezidlule kade sikwenye indawo enjengale safike sathintitha nakhona sithe masizwa saphinde sayophathanisa sesithe asukavela la ekhaya ngoba beningalindele kancane kodwa uShembe wathi ngizovakasha. Sicela nje ukubeka nazi ibanga